Wayuthwa sound ya chelete. Wayuthwa mara. So uzothenga ngale mali mawukuthi uyayiwina i6 pack, umbomboshi. Uyibuying umbomboshi. Msile. Lo i-underground carpet lo. Uza ngelinye. Yabona strategy oza ngaso. Uza ngestrategy seScorpion. Uza ngestrategy sopelepele weyiphoko. Oy, King Ginger wafethu ngibuye nopelepele mfethu. Ngibuye nento ebabayo mntana yami. I'm within ngisejozi. Yazi ngephi mfethu? Ngise rooftop cabanga mfethu. Ngiphethe abantu abaningi ngala ngemuva bahalela upelepele kodwa noma babamba one by one. Ngomthetho omdala baba wami ngoba ngiphethe nanenyuku King Ginger cream de la cream. Ngiphinde ngabuya no cash. Big Lit TV say Ginger ahambo withdraw fethu uphisane ngenyuku wathi my sister mina King Ginger I can eat into ebabayo imuphi upelepele wakwakuhlanyisa nje wazizwa ngathi lo pelepele yizi yabo le bhale peri hot peri yes uyayazi ichili ye Scorpion uyawazi upelepele weyipoki no ukuncinzelwa nje uncinzwa upelepele kanti uncinzelwa isipoke sesashona kodwa siupelepele mfethu yabo lo nto I'm trying to scare you awuthukanga awuyiboni lempahla ithi the bomb it can bomb your mind already yeah great then batshele iqala ukuthi abasubscribe kule channel please guys subscribe and yeah benze into right and then bakubuke futhi wena ukhala ngithi ngizokhala usho ukuthi ngizokhala okay are you ready to cry yes are you ready to see her crying say bafethu asivele siyenze lento have a seat ready ngicela simcountele down 3 2 1 start timer asami ngajaha u10 minutes mkhulu ngiyabonga I need that ungajaha u10 minutes mkhulu uzizwa unjani njengoba udla into ezibabayo uzizwa unjani njengoba uyibona imali ngiyibala phambi kwakho yeah i-wings nje ulishaye nje and ulihlapuni i-wings wayuthwa sound ya chelete wayuthwa mara so uzothenga ngale mali mawukuthi uyayiwina i6 pack umbomboshi uyibuying umbomboshi alright ngiyazi ukuthi ihlatshwa ebatango ya ugcobhoze mawubona ngathi ayibabi or usho ukuthi ngi-edele ipelepele ne kuyashoka ukuthi wena ke ayawubabelwa ke la ayabanda yina ama-wings sisi ithambo sicela ukulibona ithambo kumele livevezele sisi idla upelepele how do you feel njengoba udla into ebabayo uzizwa njani awusaboni nemehlweni ungayithinti njalo amehlo usungibhayizisa usuyibamba amehlo ungasukuma uma uthanda dance awulume awena white king how ngathi akawufili ke ningalokhu nithi yes la what's your name uba ulethe lona msile lo i-underground carpet lo uza ngelinye yabona strategy oza ngaso uza ngestrategy seScorpion uza ngestrategy sopelepele weyiphoko yini imini engikhuluma naye uba uthe khulumani ho okay ke khulumanike kodwa why kumele ngangimameli ungimamele ngiyakusiza mina yazi konke engikade ngicabanga la uyababa phela lo pelepele manje ukwinya nini njengoba kugcwele lapha emlomeni ukwinya nini awukwinya ngathi yina ubabini ngitshele kokungcono uthi say something please bafethu ngathi lo pelepele usuyabanda lo yina mnandi nama wings
Ungakhali. Don't cry. Don't cry. Don't. Bathini bona? Siyamnika, ayakayifuni. Uyayifuna. Indaba mfethu. Ngifuna but guys, the honest truth. Ngifuna ngixoxele. Hayi mfethu, awuthi kancane. Ngifuna ukubona something. I told you were gonna cry like a baby. How do you feel? Ish. Exoliswa, umthathephi lona. Hayibo. Akuhlanzwa lana. Ungayibambi amehlo. Tissue. Ungayibambi. Right. Baby. Ha. Yabo le iwini ke le. Emese red nasebusweni. Red like danger. How do you feel? Ngibona ngathi ukwatile manje. Red. Woza ngikusule. Red. Woza musuke. Red. Buka njalo. Yabo ukuthi unjani? Ngizama ukukusula woza. Guys. Mxeleleni. Who are you? Who you? Aya por. Yazi into opora ngayo yini? Awuxoxi nomuntu. Like ngabe ngixelela ukuthi how do you feel? Uyithe sana uyithe. Awuyawina. Kwinya. Iningi phela le ungayibambi ilokhuza. Sorry, no ngisho ungayibamba amehlo. Ungayibamba wena. Feel free. Take your time. You still have time. Una isikhathi. Uthi ngibona. Musukubabukisa isikhathi. Isikhathi akuvumelekile ukuthi basibuke kumele uze ngapha. Awumi kahle. Feel it. It is in the air. Shendere bobo. Coco. No, I agree. You are breaking the record right now. And you are a girl. Yazi lento ihlula amadoda kubhonga ubaba omdala. Uzokhala ubaba omdala athi yo. Oh, ni happy ne? Ngiyakubona ukhipha okuncane. Uhlule. How do you feel? Yes, I'm used to this. So yini ayibabini kakhulu. Never ngakram bese ngoba nawe. Yes, so. Thank you. Ungistopela isikhathi lapha. Akaqede emlomeni. Stop, akaqede emlomeni. Mela gwinye athe la. Ewe, qiba sana qiba sikumele. 5. Uzoyenzani? How do you feel? Njengoba, how do you feel?
How do you feel? Kunjani? Famba kanjani? I told you have something there in your nose. How do you feel? Yabhoma ne? So unga-advise umuntu obukayo njengamanje ukuthi ayizame noma mhlawumbe u-right. Ngicela ukukusula mntakama. You are a winner. Winners deserve to be treated well. Are you good? I'm good. Yeah. So ngicela utshela umuntu lapha ekhaya ukuthi mhlawumbe uma ukuthi ngiyeze ekhasi lakhe enze njani sithini strategy sokuyiwina le way. Don't try this at home. Don't try this at home because it's bombing mntanami. So uziva unjani? You are bombing right now. So manje niyaphi uyothenga le-6 lena and then zakhala. It's a Friday vele ne. Congratulations. Thank guys, you. ngicela nimshayele izandla please. Yeah! Nice one. As you all know, bafethu, mangithi imali ngizoyikhipha ngiyayikhipha bafethu. We are doing good. Ladies are doing well. They are winning left, right and center. U10 clip, u10 minutes, ama-wings awu10. Kodwa ababaha. King Ginger lona, this is Big Lead bafethu. Ngiyabonga kakhulu for your support. Make sure that you tell a friend to tell a friend ukuthi Big Lead ukhesha ugoda. Yeah. Run it up, Blondo. Yeah. Get up, chin up, niggas contemplating. Push up, blow out, push it to the